asingabe sawahlisa asingene endabeni mamchunu njengamanje ziyafika indaba zokuthi waphuma eMandaba mamchunu walibangisa eMdletsheni kodwa manje ziyafika indaba zithi mamchunu usubuyela eMandaba kwaguqa awusixoxele kwenza kanani Akangiqala nje ngithi ukubingelela Nkosi ngiyafaka bamabahle baphithuluse njengamanje bese ngibingelela abalaleli ngibingelela abalandeli bami ngibingelela umuntu njengamanje bathi komthunzi wehlata balaleli lisile semakhunwini bonke abakule balaleli lishiye ngithi ashala Shabaphemu wenzani kuthiwa Shabaphemu awuvume lapha hawu nasi uyazi wesekwayo uyazi ngiyafisa hambe ngqongqoza kunemiza funa yangene kuyo nje ngqongqoze ngizofuna ngokwami kucace namhlanje mina bafana nasathi buhani kimi madoda ishinga abafana bakithi leli ngifisa ngisuke ekhaya lapha ngiyonke lapha kumthobo sisithole ngithi inko welile kulungile asikhulumeni ke manje sikhulume njengamanje ke welile njengamanje sekufikile indlebeni ukuthi uzobuyela eMandaba ke manje wawusuke kanjani eMandaba waze wahamba waye eMdletsheni yini esikubuyisele eMandaba manje kanti kuba nzima kodwa ngizothi nje ukuthi qafu kunenkulumo lapha mfowethu wena hlekwayo wathi mangiphuma lapha eMandaba eMdletsheni wakhona inkulumo ezithi ngikhishwe mfowethu lo ungizwe leli nqola lasenkaya namhlanje ke ngizogeqa amagula ngizosula abantu abakwenadala uyabona ke lapho ungizwe uyiwashosha impela la washosha kithi kodwa inkosi yethu isandla ephumeni kwami ngeMdletsheni ngisho ukhuzana umuntu engangifakazela unjogo tathi phase kahle ngafakaza ngafakaza unjogo nawe umntwana stock story asiyi ungizwe wangikhipha ungizwe naye wathuka esengingaphatha sebona sengigiza amaphepha akanasoka isandla esisheni kwami ukhuzane ngeMdletsheni ubani onesandla thulaka ukwenzakalala ukhuzane lapha khona akayebele phansi ikhabe kelalela isise kahle ukhuzane wayivamisa ukuba umuntu makudala ukuthi ukuqala umsipali ngixabana naye ngifuna ukuphuma kwakumhlaba nakuye ngomhla ka-10 August kwakumhla ka-10 August ukhuzane wayivami wangijwayeza ukuthi njalo makwi-birthday yami uyaphosta ubhala imessage kwaqondela ngaleyo mthi ukhuzane ngazi noma wayihlabile elikanda kubo kunomsebenzi wayewenza ehlahla imbuzi ngaphosta ngaphosta omzukulu athi mina ukhuzane ngaphosta abanye abafana ukhona wena ongiphosta athi ngizokudila futhi ukulanga kuphile ukuphuma kwami ukukhuzane khumula ukuthi kwazophuma indaba ezithi ukhuzane ungidise ikhabe ngiphe ngidise ikhabe ngaphupha nengidisa kodwa ngiyabona ukuthi kwakumombi wengangidisi ngempela lamphala ngiphume kwasakudlala nje khona sibanga indaba ukuthi akangiphostanga sengibala wangayibhala imessage athi ngifuna ukumlaya ngaphuma iyona nje yangikhipha ukukhuzane kwaba leyo mdlalo lo njengalowo bese ngiphuma impela akekho aba nesandla ephumela ukukhuzane wakhishwa ikhabe nje ikhabe wena nixabanisa ikhabe nenhloko wayeshaka ngasangilakile athi ngithi khuzane khuzane athi duha photha onjoko mathi njoko somqadi uphapha lo ufuna ukumshiya ngembangeni yakhe ufuna ukuyikhalisa ke manje usubuhlungu okay all right mhlambe ke njengamanje usuyabuya usodinwe yini ke eMdletsheni nje busobuya nje uthi khona yini sezikunethile eMdletsheni mntamshiya ukhuzane nganguthi unjoko ayifuna ubusuku nemini sephuma iphepha kuma mhla 17 2019 August okay ngakhala ngoba angithi ngiyadlala Nkosi yami wawungaqondile ukuphuma ngangaqondile wamthusa mesesho nje uthi mfana umzuzu ubhlungu wamthusa khuzani bakithi bakithi lalela ngemchuni soyithi halamuzi la kunamahlebezi la ukuthi kunabantu owawubagadla noma ngeke ngibabala ngamagama njengamanje owawubagadla kuzwakala ukuthi wena la abantu owawubagadla kahle kahle wangaqondile ukubagadla khona lo wayikhohla ubani umshado nkosami engikhonzile mfana abantu utshatha ikhiphi yami emsakazweni eyithi nangishaya injuna kamgodi ngikhuza simhleba ngishaya wathi macingwa nyanje emkhodo sesebacaba kuba bonke abasukelayo hawu wafika usathana
ngombo sathana. Ngizongitshela iqiniso namhlanje. Khuluma Sizwe namhlanje. Mina athi ngizobusa kulona iqoqo. Ninebenze bakakhuzani. Thatha amakapho lesisi nanganisekini. Ngisekhulana ngqo. Ngibuya kubaba wami. Nendodana yona hleko. Othi noma ekhaya silahlekile. Ngihambe nefa. Uyisa zange ilahle. Lapho wayemuke. Namhlanje wayamukela. Awusakhethe inhliziyo. Awuthibela. Uye noma wale lo hamba phezu kwentaba. Phuma wathibela. Uye. Khuluma Thibela. Hawu. Ebakithi. Phuma Thibela buya phezu kwentaba. Nangu uma wale wena. Abakamntu kandeni. Lalela. Umanqele ngizolikhuluma nje wena abalandeli bakhe. Umanqele akaze angithande. Wayezongisebenzisa kwamanje akangithandi. Ngithandwa izingane zakhe. Ongicanga ukuthi zifike kimi mina ngiyathwasa. Ngizaphumula kancane. Ukuthosa kwenkosi. Ukuthosa umuntu wase kakufani. Ngithathe ukukhala kancane. Ngashaya umbothwa ayiphumula inkosi. Umanqele kahle behind yonke lento. Ingane ke sizongivula ekuthwaseni. Umanqele ngisho ukubonga. Ubonga ingane ngizakhe. Mina ngithanda abalandeli. Lapha yamanqele bayangifuni. Bazongisebenzisa. Hawu. Yebo. Azange banothanda lamanqele. Ayi ziyakhala. Ukhuzane ngami. Wayikadla kukhuzani ngawe. Uthe suka ngikhahle egomeni. Uyawahlula. Wathi suza umfazi omkhulu futhi imbebane. Bampenqeza noma abanye masonto. Bampenqeza. Ongicanga ukuthi mina ngangiya kwi-show. Abe mina ngikhona kwi-show kamanqele. Ngangiya mina mgaka ukuthi eqhaza lekithi emabhuqweni kwangiswe. Sekuyobrona kuthuma ngangiya nganqaba. Manje khuluma ngakutshela. Ngiyangila lapho mina. Manje ngishaya ingoma ethi ngiyasusa mina. Hawu. Usho wena. Wasamina. Awukahleni. All right. Inkosi Akazakadle kona ukhuzani. Lengoma athi yayibheke wena lengoma. Yayibheke wena lengoma kade. Wasamina ngamfanele ngambuza okumhla 1 December 2020. Mina ngikwenzani? Ungishadile manqale. Wampenqeza umanqale ngamnyeka. Sizombamba senganakini. Ngombambile nje. Ayikhale. Okay. Kunomculi lana ekuthiwa insizwa nje esithanda ukukhula la emculweni ekuthiwa uAli Mfowamgobe. Kuneclip eyakuyatrenda kakhulu umgadla uAli. Babuza abantu ukuthi uAli usenzeni manje kwelila. Ungasichazela lapho nanibangani. Lo omtekaka uAlikosama naso nosisithupha. Ngingatholi angamsantini umntwana kangakani. Oba ngithunyiwe. Ubani kanti lo nokuthuma kangaka? Ubani ukuthuma kubantu kangaka? Ngangithuniwe lapho ngangithuniwe. Athiwa ngishawukani shawutata. Mina ngihlonipha mina bangasa bathathe bengathi. Okay. Ngelinye lamalanga. Lo walithi senibha kangaka. Uzogadla kuyena umdlatshe. Ubani okuthuma kangaka weleni? Ngifuna ukuzwa weli aliphuma igama. Ubani okuthuma kuzona zonke lezi zinto lezi? Lokhohlala. Ubani ngabeka ngibona lento zasemanje senokuthuma manqane. Ngisebenzisa kahle ngifune. Namanje ayifuni ayimhlokhe futhi na njengoba ukhuzani wathi mangiphuma kwewangifike ihliziyo emhlungu yena la ngibhuk ngenxa ukuthi usasukele vele sengibonile ubuqali bakhe akangithatha umanqale mina suka isani kanti kunamahebezi ke la athi njengamanje usubuyile ekhuzani uzwana nokhuzane kunjalo futhi uzwana nomjaheni ekubeni ukhuzana nomjaheni bengazwani kuhlangana kanjani lokho ufuna uhlamandla ngicalazelwa kunzi ayiphume wamthithe eqolo ngiyabuya next week ngizochaza kabanzi ubani othi umjaheni kazani nomgodi shit man hayibo lalela weli sesiphetha nje ngenxa yesikhathi kune page la ku Facebook engeke ngezwe abantu bekhuluma ngalo bethi leli page futhi akulona kaWelile kuthiwa ipage kaWelile nokhuzane siyakhumbula kule minyaka edlule ebhala ukuthi Welile ehlupho mana phela ngibuze ebhalile ukhuzane ethi Welile kanali ipage kodwa lapha epage lakho futhi wena futhi ekuzwakala kunezinto ezikhuluma abanye bathi akuwena abanye bathi wena abanye bathi abalandeli ku YouTube impela uyatrenda nje kuthi wena awucikisene namhlanje ngendaba yepage la ku Facebook ayifuna ukudla phandla ngibazaze bakunzi namhlanje khona bona lathini khona bayihuta ekele ngitholethi khona bahlamakhabe khona baphuma batatazela bahuta baphuma wemdlaka kangusiye mfana next week
Waphafa go. Waphafa go. Man, wewelile. Oh. Ngizothiwa abanye lalela, yima welile. Ngizwa kuthi uzongena nemfeze studio. Ubani nibheke kuyena manje? Uphinde. Ngezwe ngathi ufuna ukuyongena studio, ufuna ukungena nemfezi. Ubani esefuna ukugadla kuyena? Umphayizisi. Enkosi lesiboni bathi senkantolo lekulu kanti sematuba uyena lozo begadla kuyena ayizu welile siyabonga welile umntaka mchunu lo welile afethu right good that is